liyangijabulisa kakhulu leli lokuthi kuthiwa nami ke ngilindelwe ukuthi kuthiwa ngilindiwe ngizokhipha njengoba nami ngangilinda ngecule engangibathanda ngisewumlandeli nami madoda uNkulunkulu ukhona. Manje nafika lapho kwi-1000 sizobe siyaqhubeka. Kukhona abantu abavama ukurekhoda ama-live kanje onethuba lalokho engarekhoda ukuze izosabalala into engizoyidlulisa. Uthi uSibusiso Hlela vezane uyeke nale album yakho ngoba awufuni nayo wegogo. Lutho mfowahlela futhi ngiyaxolisa kakhulu madoda, hayi ngoba ngingafuni. Angilenzi iphutha njengalela, angincikiseli mina mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu. Lezi zinto lezi esinifakela kuzona umculo akuzona ezethu. Sinendlela yazo yokuyilawula. Zisebenza ngendlela yazo nazo zizodwa. Kuney'nguquko zabo thina esingazazi futhi akuzona izinto zala eSouth Africa lezi, iy'nto zaphesheya. Vele le life ngiyenzele kona ukuthi ngixolise kubantu engibahlalisile ngathi abalindi yeze album. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ngoba ngibadelela abantu, hayi ngoba ngingenendaba nomsebenzi wami, hayi ngoba futhi ngingenendaba nokuthi abantu bazizwa kanjani. Ngiyakwazi nami ukulinda into kuyilangazelele. Abantu ngempela ngiyabona ku-Facebook bayawuthanda umculo kaMenzi, bayakuthanda konke esibenzela bona. Angazi ukuthi ngingakhuluma ngithini. Ngaphezu kwakho konke-ke mina kufanele ngikujabulele ukuthi ngithole uthando olungangalolu, ngithole ukusaphotheka ngale ndlela. Emva kwey'gameko ey'ningi ezihlale zingehlela la emculweni, ngize ngiy'tshele ukuthi mhlampe mina ngiyinkinga. Mina ngiyangisola ukuthi mhlawumpe abanye babahleli umcimbi abanendaba nami, mhlawumpe abanye abantu engiye ngisebenze nabo kusuke beney'hloso ey'bhedayo. Kodwa yabona into esengikholwa kikho konke okwenzeke endimeni noma bengihlukumezeka kangakanani, ngabona abantu ababalandeli noma abantu abathanda umculo abangikhohlwa noma abangideli, abawudeli umculo kaMenzi. Ngiyakujabulela lokho kwani. Sinenkinga la. Kahle izolo sisakhuluma igama lokuthi i-album ngizolala nizwile. Ngempela bekufanele nilale nizwile. Nami ngishawa amahloni uma kuze kushawa 80 ebusuku i-album lutho. Angisazi nama-calls amanye awo bese ngiwabalekela nami ngingasakwazi ukuphendula ngoba angisenazo iy'mpendulo ukuthi ngizothini yabona. Sinenkinga-ke nalena yokuthi-ke uma ngabe nginenkinga ngichaze. Le abantu uzogijima ezochaza ku-Facebook. Mina ngiyakholelwa kunina noma bekuthiwa wenzeka okuhle noma kwenzeka okubi, kubalulekile ukuthi nginitshele ukuthi nginakuphi uyabona. Ngingakubi ngoba naku sengixakekile. Inkinga ekhona la, sifake iy'ngoma la aziveli nanamhlanje. Angazi ukuthi kwenziwa yini lokho. Ngokujwayelekile-ke besiyaye siyifake bese-ke siyasho ukuthi aziphume ngomhlaka. Ngiyakhumbula ngonyaka ophelile sathi ayiphume, angazi noma ngomhlaka 4 December or 6 December, kodwa kulezo y'nsuku khona usuke ngakhipha ngala, ngisazi ukuthi lona luphi. Sasiyisethe kunesikhathi, yayenziwe kunesikhathi-ke leyo ukuthi-ke sayifaka cishe kwakusele impela iviki noma kwakunesikhathi-ke lapho. Kulokhu-ke khona isikhashana sibe sifishane, kodwa akuyona imbangela leyo ngoba siyazi ukuthi ku-online usebenza kanjani. Uyakukhethisa ukuthi ufuna zivele namhlanje or ufuna ivele kusasa or ufuna vele ngenyanga ezayo, uyakukhethisa. Kusho ukuthi ube nama-delay wona uqobo lwawo. Uma ngithi ngiyabheka-ke akumina ngedwa onenkinga yaloko, nabanye abeculi banayo inkinga enjengaleyo. Nethi ngoba abantu bebelindele ukuzwa uMenzi ngendlela bebemlindele ngakhona. Ngiyacela futhi bebekezele. Akusho ukuthi uMenzi ngeke isakhipha, akusho ukuthi kuzoba noshintsho kulokhu abe bezokuzwa. Ngixolisa kakhulu esikhathini abasithathile basichitha belindele uMenzi, kuyaba uMenzi akasezwakali. Kungenxa yezimo-ke zika-online not zami. Ngikwenze konke ngendlela okwenziwa ngakhona. Kudileya yena mhlawumpe-ke banenguquko abanazo bona bebodwa. Into zaphesheya lezi akuzona ezala eSouth Africa, akuyona eyala
uDistrocket akuwona wala owangale phesheya. So akulona iphutha-ke kuthina ukuthi-ke sidile ngale ndlela kusho ukuthi inguquko ababe nazo into enjengale ibidinga ukuthi mhlawumpe uyazi kunesikhathi ukuthi okay kunoshintsho mhlawumbe mangabe kunoshintsho ufake kunesikhathi ukwazi uku-address abantu ngendlela okuyiyona. Bakhona-ke abaculi abadala-ke hayi ngicabanga ukuthi ba-professional ngayo yonke indlela thina siyacathula. Abanye baba babanganama-issues anjengalawo. Ukhona omunye ongibhalelile nje mina namhlanje uthi mfethu yazi nami nginenkinga enjengale. Eyi ngabona ukuthi hayi kahle kahle akuyona inkinga yami ngedwa le. Ngiyacabanga abanye babonile noSminoff naye uye wanenkinga iy'ngoma zangavela isikhathi asiyazi imbangela yalokho. Mhlawumpe naye kube nethuba lokunichazela ngapho ufezile ukuthi yena bekuyini inkinga. Mina ngifuna uqamba amanga angiyazi into enganichazela yona ngoba angazi ukuthi kudalwa yini ukuthi iy'ngoma zingaveli. Nginethemba lokuthi zizovela angisakwazi ukusho ukuthi nini ngoba angazi nami lokhu dileya uqhamukaphi kuzophela nini kuzoba isikhathi esingakanani ibona into enjengaleyo. Nokhatsheni ngizwile mayikhuluma ethi makungelona leli viki kuba elizayo asiyazi inkinga abesho ebengenza ukuthi ashonjalo mhlawumpe naye kukhona akasakulungisa. Nami ngizama ukufakazisa ngizama ukuseka inkulumo yami nokuyilekelela kule nkinga esengibhekene nayo ukuthi cha bakwethu akubona ubudedengu bami akubona ubudedengu. Ngicela ningibekezelele i-album ikhona sengiculile ngakwezulu 5 futhi kangiculela kamnandi. Mhlawumpe-ke kwabanye bekusafanele bekhiphe sengiyabheka-ke manje ngiyabhokha phela namhla kuthiwa ngixakekile kodwa angiyeke ukuthi ngidlale. Yabona-ke obesazokhipha noma obezokhipha ngalo leli viki eqondanise nalo msebenzi kaMezwi kufanele abambe ngempela aqine ngoba kusetshenziwe-ke ngempela i-album ethi Size Sibuke ingaphansi kwale ezayo. Nginenhlanhla yokuthi ngiyanyukela angihli ngisanyukela nami.